and futhi the timing akakhona bengilala nabantu bazana nama HIV Hayibo. ngilala nawe impela ngase msini nane condom and futhi ngathi sengikholwa ngagula kakhulu ngancipha ngaba mncane ngenye indlela ngase ngitshethi ayi umuntu obegula angihambe ngiyesibhedlela ngiyotest angisanda ukukholwa wami uNkulunkulu wengakakunyusi kule level uthi manje angisaphinda ngamaphilisi angisaphinda ngalutho angisanda sesibheke nakuphi ngoba manje uJesu wakunyusa ukukholwa ngalezo sikhathi uma ngifike nasesibhedlela eclinic bathi bafuna ukungitesta so ngaba nalovalo ukuthi vele nginayo ke vele ngangafuni ukutesta ngoba phela bengazi ukuthi ngangilala namantombazane vele baza basha abanye ukuthi vele lawo anama HIV so vele nangazi ukuthi vele nawo manje anawo kodwa manje mase ngifika laphana sengiyotesta ngibothi bengigula ngibothi nginciphile impela ngihlaselekile my favorite ngangifike nje isibhedlela ngiyotesta ukuthi yini ekhona kimi bathi ke cela ukuchecka nawe ukuthi ke awunayo HIV sokutest so ungasaba kakhulu ke mina ngiyothetha angazi vele ukuthi vele ngoba yazi kwenzani yeah ngoba ngiyazi vele mina bengenze njani ilala ntombi kanjani so mase ngiyotesta laphana nginovalo so kwafika izwi ngikhona lathi ke uma umuntu ekuKristu isidala esisha okwaqala ngidlulile phela sekuvela okusha yebo mina ngakholwa ileloze ngazizwa ngingena amandla ngaba nalokuthi hayi man noma thobe ngine HIV kodwa phela uNkulunkulu sengiphilizo ba manje nalizwi ngiyalizwe liyakhuluma nami uthi uma umuntu ekuKristu idala esisha laphela uvalo semtime lapho bese bangitesta ke bangitesta bebheka ama results babuya nabo bathothi nginegative ngoba manje ngikholele lizwi mase bengitheka laphana bangithola ukuthi isifo asikho isifo enginaso banginike nje amaphilisi nje noma amaphilisi enhlungu nje lawo bangithola ukuthi asekho manje isifo enginaso ngiright ngiyaphila inkosi yami manje ngimangala futhi mina ngabothi ngakholele lizwi uNkulunkulu afika lethe umthatha ngifake uvalo ukuthi hayi ngiyakholwa ne-HIV kodwa lathi lelizwi lese ngiyotesta lafela athi uma umuntu ekuKristu idala esisha oqala ndlule bheke sekuvela okusha ngazi izongena amandla so ngabona ngathi mangikholele lozwi laNkulunkulu futhi uNkulunkulu wangiphilisa so mase ngithetha la abasabonti ngigula ngiphethwe yini kwase bavela nje bathi banginike amaphilisi nje emvalo ngihamba kusukela lapho angizange saphinde ngize ngicabanga nokubuyela nje eclinic nasesibhedlela ngakhonza uNkulunkulu wangikhulisa ke evangelini waze wangikhombisa ukuthi ungibizeleni ngaqala ngaprofetha enkonzweni kuthiwa bathi kimi ngizoba umvangeli ngisanda ukukhona ngakazi ukuthi yini leyo yeah so mabesho lokho ngambuza mfundisi ukuthi yini leyo angitshela ukuthi hayi ngizobona mahamba isikhathi ke ngaya nami ngaze ngambuza uNkulunkulu ukuthi ungibizeleni so wase ngikhombisa ebushweni ukuthi no ngangibona ngishomeza abantu kwakhona amantombazana ayi2 ayigqomo sesibegqokile okay ingubo ezinde bethwele nasekhanda ngangayazile ukuthi ivangeli uNkulunkulu ufuna abantu besifana begqoke kanjalo so ngangazi lutho ngakho konke lokho kodwa ngabona labo benjalo ngabona besusa kwathiwa akube yimi ke manje ke engizoshumela ngabona ngishumeza abantu abaningi estadium ebaningi abantu ngibashumayeza ngabakhulekisa amane uJesu ngiphaphama then mangiphaphama lapho angizange ngiqale semtime ukuthi ngiyofakaza ngitshela abantu ngoJesu kwathi ukuthi uNkulunkulu angene nami kwiprocess ukuthi angisindise azangigcwalise ngamandla kamoya ingcwele nokuthi ngize ngihambe ke ngiyoqala ukuyoshumayela mase ngigcwalisile kuNkulunkulu ngamandla wangizilisa 40 days ngazila 40 days uphuma 40 days ngathi ngihambela nje edropeni kwaba nevoice ethi ke ungayi ngaleyo ndlela uhambe ngale ndlela engapha khonto ofuna ukuthi ungenzele yona mangama ngifica abantu bamile uline ebank bamile uline bebank bokhipha imali lathi ivoice shumayela ke labantu batshele ngaqala lapho ukushumayela khona nginovalo ngaqala ngashuma kwakuyicorona lapho ngashuma abantu kwakhona mama uthintekayo la kwathi uzomamukela uJesu wasegcina nowabonga ngahamba kanti lapho uNkulunkulu uzongiqalisa khona ke ukuthi ayisindise impilo yami uJesu nje uyena nje ongikhululile into engisiza ukuhlambuluka ukuhlambuluka yabona nje amantombazane wayiqeda idesire amantombazane konke wangiphilisa ubungcwele wanginika amandla ukuthi ngiphile ubungcwele ngiqaphele endleleni yokukholwa yabona nje umuntu omusha evangeleli umisa ukuthi uyahlambuluka make wayibuka intombazane wayikhana kumele uhlambuluka makhona uyimcabanga ngemibo ifike nayo kumele uhlambuluke iyasiza lento nanokufasta nokukhuleka icela iguidance uNkulunkulu imanto from ububo obungaka to kulunga okungaka through uNkulunkulu uNkulunkulu namandla sisiwami